Angithi mayifika ekhaya uyathethiswa. Hayi ngeke ngihambe. Wazi khona vele. Wazi khona ukuthi njalo masinenkinga wena. Uhambe ukhiphi yema wakho. Ngabona uyajola utshela njalo nje mama ngaqala ngikhuluma nawe thola ngakho give mama baby hey uyajola wena Nansi awuyinto eyaziyo ukuthi accuse umuntu accuse into engekho ngijola nobani usunempiko lasandiwe unempiko uyajola ngithi mina umali ukuthi ngiyajola nobani ujola naye nginakufazi nombuso angijoli mina nginako ufazi nombuso yinjane ayikhokothi ngani hayi nombuso angikwazi lokho mina kahle umuntu ufala ngabawazi lento le uwena njengomfazi okhanya lapha ekhaya manje phela ubhede bekwe yini angithi uzongithombela athi gqoka khona manje kamereni wena manje bese ngilibuka ishirt nathi ishirt inkinga yakho wena nombuso la endlini wena awuyenze lo responsibility ukuba umfazi la ekhaya awenzi lutho uyawashela unanesisebenzi osiqashile kahle adlini umsebenzi umfazi ungena musukushintsha isihloko ubaleka ukuthi uyajola sokuthi kephi umfazi akukamali responsibility wala uyajola sandile fuma admit ukuthi uyajola yona sandile ungalokho uthi nje irresponsibility yomfazi okunuka ha ungibhedela wena ngovele lento ifunayo la ngazana nayo ishithe engcolile mina hamba kathi yakho le wazi ukuthi ubaleka kuma wakho nazo nyoko nje futhi kodwa ufuna ukwazi ukuthi ngizobuya noma yini lapha ngizobona indodakazi yakho hamba cheater liar dot hamba yokumama oncela kumama kefi kwathi mama lo isimba la hey useyabuya futhi wena usukhumbule njalo ungasiki nako awungeke hamba You belong here, my darling. Ish! Ja, jika ngani boss? Yes, sis. So zongibiza nje mama sekuphele awungambizile. Oh, please, yes.
Phephisa ngesithando sami. Phephisa bengisedlizane nyama yazo. Ngiyaqolisa. Uma sengikukhumbule. Ukukhumbule nami yazo. Ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Mama, yazi namhlanje kanjani nasikhathi? Kwenzani? Khona umfana bafuna ungibhulisha yazi ukuthi ngiyenzeni. Indaba umreputhile kodwa. Phela ngifuni mina abantu badlale nawe. Ngirephotha uMax. Bamenzeni sisi? Banishi. Ngifuni nje badlale ngawe. Phela uqanda wami wena. Hayi, ngiyefela ngawe. Ngiyakuthanda mama yazi. Ngikuthanda nami yazi. Hayi ngathi ngilambile. Angenzani kuhle. Hawu. Hayi kusema kiti. Ongazi-ke madoda nakuwe kube kwebhola yakho. Ngoba bengazi na yasuka imhlola madoda seqalile. Seqalile u-anti bani. Uba Mfethu ungangibizi ngo-anti angisilo indaba ngigcwela. Hayi sitshaba kahle ungabe ngibiza ngisitshaba. Hey bakhuluma nawe ngeke umsuze. Wena njalo masubona le ntombazanyana usiboni thina. Bona izinto nje la. Ukhulumani yona ukhulumani wena Hey ukhulumani. thuli Ngicela isitabane lo yantshela. yiso vele athi uyogcina. Hawu. Yantshela. Ngiyathanda ukunginaka Hey nanini. cha ukuthi nje lento yakhe iyanyanyisa. Mina madoda ngizongiyeka ngiyangiyeka. Oh, yini manje? Hayi ningiyeka. Uyaphi pho? Oh. I have a dream, it's like I'm falling. Hayi umuntu uhabile namhlanje. Ngalisa menjave ngekhwana manje ngibelethe emsebenzini. Isikhathi sihambile manje yo. Sleep, I can't control this. My heartbeat rushes, I'm alive. I need a smile, can't stop thinking about how should you smell. I live in Highland and South. Your love is so perfect. I'll go to the end of the world, cause you make me feel strong. Anthony nokwelo yamjida bethi is killing me soft yazani Ngani? uma ngimbhekile yabona uma ngimbhekile bethi akube kusavuma futhi abehlami kuyena lo yanongana angisiza ngisiza mngane ngihlala ngalo yamjida yezwa yini Mina ngiyaphila mngani nami. Ngazi yahle phela ukucrash umuntu. uyangichaza yazani Athi mana ke Kelly. Uchaza kangaka. Uhalola ke. Please girl, can you get a life, okay? Yini nathi Usolutho mngani sami sokuthi asambeni yabona imoto eseqhamuke. hey. Awusakhona mina. Unosambi soka. Siswami. Wadlumile kwenzenja. Ngiyaphuthuma futhi sengilethe. Kakade ngoba ungibona ngidla ngigqokile nje ngoba vele sengilethe sengijaha ukuhamba. Ukuthi ubuyazana manje nawe sisi. Kuba usuku namhlanje kuphela nje. Wena walanga lenkhazi kwaqwa amaphijama kumele ngabe nawe usulungiselela ukuya esikoleni. Angikho right sisi namhlanje. Unani? Ikhanda Usuqala into okudoja wena Simo. awangitoje sisi ungadojelani esikoleni. Uthi ngathi usukhohliwe ukuthi ususecollege hayi ku matric. Azokuqomba ama modules. Ngeke sisi ngiyafunda nje mina. Phela sisi kamanje kwenzenjana le yadayini hamba kanjani? Yedayide ngani manje? Awuyiphathi phela. Wena? Hawu Yini inkinga yakho Simo? nganzi. Awazi ukuthi kumele sikhulume ngalento andiswe sasekhona. Hawu ngeke sizwe lesi ngapusuphendulile nje Hayi manje. uzosiza kumele sikhulume ngayo uma engekho. Hawu ngasiphi isikhathi ngona ntambama buya lethu.
Kahle nesikhonzi uAndes ubeyihambe ebanganeni bakhe ephinde futhi ujoin study group sakhe. Ilapho esithola khona ithuba lokukhuluma. Hayi, nginenkinga yawo. Futhi okwamanje ngisalinde ingakhonji ikholi kamama kungenzeka mhlawumbe kube uyena ofuna eze kuye eNorthwest. Uma ngithengezela nje yena kufika yena ngesikhathi. Hawu ngempela. Uma ngisefonela wena ngangifonelile mina. Siyaxoxa yini mama? Hayi cha ngiyaxoxa impela bo. Hayi sobona ngathi. Sobona zoqala. Hello guys. Hello. What is the mission of your bed? Angizowasha relax mama. Ulale kahle ke Miss Sweet 16. Yes, and guess what? What? Mina sengiwatholile ama-gifts. Ngiya-connect. Awaleji. Hayi sabelela. Zalabanye kule nyanga. Awu. Kahle wena Mr. Baba. Hey. Guys, papa yini? Mana khulanga sisi namhlanje uzodropha yini esikoleni yazo? Vele nami sengiyaphuma. Thatha uphini. Vele nami sengukuthi nje thatha isikolo sami bese siyaphuma sihambe. Okay, bye Mr. Baba. Bengicela ukuthi ngoba ungayile esikoleni wenze ama-house chores ngifuna ukufika la endlini ku-clean. Awungeke ngiyayenzeka leyo nto mina umsebenzi wenje. Kodwa simo butisi ukusiphekela nje. Awu ngeke ngikhatheka hayi usesengishilo nje ukuthi angikho. Hayi bo ukupheka simo. Uzohlala wenzeni mina yonke? Futhi awuvukeki nje njengomuntu ongekho right wena uphila saka. Angikho right ngizozama nokuyehlini ngeke futhi. Ini manje. Ike kanjena. Shija basinani nje ibhwe ngiphatheke ibhwe right nani. Ufuna ukuthatha ayisukitwana ngezintwana ngezama. Hawu, into engaka. Ngisicela ungibukisele ecela uyibuke lento leyo bese ingawanani. Ngizama missing case ese-office lami ama-file nje kusamele ngidile ngazo ngendlela eyiningi ngakhona ndoda. Ngendlela abantu abalahleka ngakhona mfethu angisazi ngisho kwenzakalani ezweni kwangempela-ke manje. Ayane. Hawu. Hayi. Ya. Mama. Come in. Hello, ladies. Hey, mister. Come on, you right? Saphila, unjani? Right. Sure, I'll get to the now, guys. Oh, Day. okay. Ngijahile kwangempela. Kunecala ngiyako lengena manje ngo-10 and now it's Celebratory.
Anyway, bengifuna ukukhipha for lunch just sizokwazi ukuthi sikhulume kahle. How about later then? It's fine. Ngizosheshe kuphume ecala. Alright, thank you. Anyway, bengilethele i-5. Oh, ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngizocheck umntwana nje. Awushona, wenze njani ubugayi? Ngawathi uganga kanje namhlanje. Oh, Namhlanje ufike ngibhale imath. ehe. Ngibhale imath and then uzongitshela ukuthi he was. I was like, Hayibo, mina ngiyajabula, uyayizela. Hayibo. manje kumele athi mina ngibhale imath. Siqopha isikole. Ungayisi. Kawa ngisevana. Oh mama. Manje kumele athi ngibhale imath. Hayi kahle mina. Emayikhayimi kancane. Esefika ugayi. Mina sesangimi ngani. Singa-imagine. Oma. Yo. Unedlala igame yethu. Shoes, ngikhohliwe. Ina wakonje. Uthine wena. Ugcine wena. Sit up straight ke. Brother. Hey. Close your eyes. Close your eyes. I'm good. I said close your eyes. Okay. Zuki? Zuki, sho ngiyadlala phela mina. Wenza kancane. Futhi ngizokutshela ukuthi ngidyoba ini la. Yidlele leli. Oh, mfethu Zuki, mfethu. Mfethu uhlekani? Zuki, mfethu.
You're so strong, my friend. You're so strong. I love you. But you never will say how. But you go now, don't first. Just a game. It's just a game. But you she's about you. Bazozabantu angijazi ukuthi kunabantu la endlini bazazi ukuthi we are playing our secret game. Ngiyazi ukuthi khona abantu la endlini ezwana. Manje ngoba ngishisa engilindele ukuthi ngizonze njani mina. Hawu uqala wayi la mlonyeni mfethu ubuka njani mfethu inqa zakho. Manje usungishisa ngeayini. Welcome to voicemail. Please leave a voice. Ay. Hawu. Ay suka. Ay. Ayikho nje utethulela ngishisa ngeayini. Wenza amabomu nje futhi. Ayara pozana. Okay, asiqhubeke nemidlalo. So ungimaza phela ayicana awu. Okay, truth or dare. Truth. Uzoke ngiyathanda ukuba umngane wakhe. Inkinga uyangilimaza. Sekuwena ke. Okay, truth or dare. Okay. Close your eyes. Asha. Okay. Kazwenzani. So gefecho. So gefecho. Posam. Isso sumonto. Hayi bomzala wenzalana. Hamba mzabili manje. Wenzalana Ngikhuluma indaba zakho. Boss. Ngicabanga sewurathi kwanamhlanje manje. Yabo? Angisho lapha ngicela mkhulu futhi ngqathela naye vele ngangena noma nini manje. Sam. Sam. Beka futhi. Beka phela Sam. You owe me a dare then. Noma kanjani. Noma kanjani Bozana. Beka phela Sambi manje. Yeah, baby. Yeah, phela sithanda sihamba ngani. Awusengikukhumbule phela ubuya nini ekhaya. Zugi. Aw, wangaka. Ishubanike lo. Hey, shut up wena. Hamba phendula umnyango. Mama. Hayibo, phendula. Hamba uyosubana. Hawu.
Tinkhona. Angisheshe ngiyathela phela ngithatha umuntu. Tinkhona makhe. Yo. Ninjani? Hey, siyaphila sis. You right well? Hawu, siyaphila phela kungatheni. Amdokozo yini? Hawu, bahlweni. Sawenze njani? Ngithi phela a week ago ngithole nasi isigaba se-message engitshela ukuthi akasabuyi, he's going back to the street. Lapha ngazi nokuthi ngenzeni kuye. Hawu. Mina ngiyazi lento alengane. Thami uyadlala. Angidlali. Hawu, kahle. Angithi you are always occupied. So ngithe mangibona imoto ababezi kuyiphuma, asengitholi ithuba nje. Kodwa nje hayi makhe, hayi. Usukade imoto ukuthi seziyaphuma. Kahle makhe. Ngithi ngihlala umatasa, umuntu uyasidinga phela isikhathi nomngane wakhe. Awu, ake ngibuze lengane. Zuki. Zuki ngikhuluma nawe. Ma, Ngicela nimbuze umfriend wakho into kodwa. I do not share a friend. Hayibo. Ngithanda ukulindela. Masuba dramatic kodwa. Awuyenzela noma lento oyenzayo. I'm dramatic. Dadami ucina. Hawu. Uyayizwela ke nawe mngane. Kodwa uZuki. She's always like this. Phela Zuki isho makhona kushilo bandla. Ngasho lutho. Hey, awusukela Zulu. Phuma. Ha. Uyavuka emakhelwane, mkhulu. Engibhekene naye. Ntelile, kodwa phela wenze uhlamba okuncane. Hayi, awume indaba zoZulu. Oye makhelwane, angisaxoxe. Njengoba ubona nje imoto iphuma ekuseni. Sesicabene futhi. Kahle. Usenzani manje babaZulu Nkosi yami? Yizo nje lezi zakhe. Hawu. Kancane kancane masicabanga kuma wakhe. Eziva nginayo uma. Usengane encelayo ke yena manje. Hayi mina ngikwazi nje ukhula nini. Hayi ngimazi. Mina ngisola yena kodwa nini? Inkinga inonini? Ukuthi Hayi, ngeke wazi phela. Kumele ukuthi ubheka nakuye. hawo, Ngiyakutshela. ucala ungaphi wenzeni? Awenzanga lutho. Uyasala kanje. Hawu. Halala, are you cheating on me again? Come on, baby. Ngenze mntoda yabo. Nawe yazi ngithanda wena. Ngomehla mahambe kuphela. Hayi. Ukuthi nje I feel like ungibuka ngamehla ade kuzomunye umuntu wesifazane. And I don't know why. Qala picture imphethe ngayo. Beka. Hayi, Springbok. Futhi ke nje my guts never lied to me. No, yazini baby. Yabona igathi yakho namhlanje ishaya eceleni. Mina baby ngiyakuthanda ezwana. You're the best thing that's ever happened to me. Yes, you're the best thing in my life. Ngiyakuthanda baby, yes. Hawu ngiyadlala hawu. Ukuthi nje I make it a priority to protect my investment. Usange invested manje mina. No, you are my biggest investment. Nje ngiyathanda ngithakwazi lokho. Yazi ukuthi bengaphela nawe. Asithini la sithola into okudla bese senze. Oh baby bazothi nje abantu bengibona ngihrofu kanjani ebusweni. Awahle wena manje nendaba nabantu nebhe wami. Amehla lami ehlezi yomuhle. Okay. Lalela ke bhuti angithothela ngikukhumbuze mase sekusondela insuku zebirthday ka Andiso. Lene isiceve. Sekusondele ke nje in 3 days time uzobe sebuyi party yakhe. Oh hayi. Kube yazi ukuthi bengakhohlwe kanjani. Ngakunothatha nje kwicalendar yami. Yabona? So I love you. You always prioritize with my things and my family. I'm sorry. Let's go then. Umngane wakho intombazana. Usanele. Hayi. Yini abanye somzali. Usunaye futhi.
Sure. Timo! How old are you, Timo? 7 years. Seven years, Timo. 7 years, Timo. 7 years, Timo. Okay, bye. Tim! Timo! Usuzokukliphi ikamera? Elakho. Ntombazane elami ikamera lilodwa la ekhaya akekho uthi uzuki la. Mane matoda swamba kanjani ibhola lingakliphi ibhola mzana? Aba ngithi la egarage. Oh manini uzukhupha. Angijabona. Usadlala na ibhola. Usadlala na ibhola. Phendula. Hayi nabona ke. Thula wena. Usadlala na ibhola. Awukahle manje uyabona bengisho bani? Uyabona nje na uthi cha ukuthi nawe nje le Okay manini asami sodlala ibhola mina ncane. Hayi ma uma ncane wena lokho ngizala bese manje ubonisa ngibona ukuthi ngisho bani la. Ngoba phela uyabona ukuthi ngisho yini akusavela. Ngani uyabona uye ngekho la. Usithethe manje into encane uyenza into enkulu. Okay nyeke sifise eli wasavela egroundini lo nixabana ngawo no. Ufika nje usevela nje wangiqeda uthando lokho egroundini. Angisanje futhi lapha mina. Hawu. Suka. Unathi imanje samsodla ibhola ke. Hayi angiyini. Wena mzala uyapha uyapha. Okay. Oza.
Ufunani? Benga benga namuli. Akekho bye. No worries. Uyazi ukuthi we can't be friends. Ngubani? Hayibo usungibhedela wena. Hawu. Akekho umngani wakho. Ufunani? Ngibonile ukuthi you are cute and I like you. Hawu. Hawu. Ungoshela isikhathi sami. Ngisacela ukwenzela a slice of bread nopholi. Wenzela mina. Ngizwa ngathi nginambile. No, ukuthi into engijayele ukuyenzela uLi yabona. Usubona ukuthi kumele wenzele mina. Wenzana ubona ukuthi ngiyabuka. Hawu cha bengingaboni. Kodwa awusifuni ngempela isinkwa and phone. Ish, okay, fine, lungile. Coming right away. Oh, ngisacela ngiyeke kamera lami. Please. I'm back. Oh. Close your eyes first so that you can enjoy your slice of bread. Hayi, nina nibuye nihlanje noli ngeke. Are you okay? Kanti nayo yini nale mhlangano yakho? Angiyena phela mina uLi. Relax. Tim, yini yonke lena? Kade wenzani la? Ikhami ngaleni. Yazi nanti kanjani nje nini? Umuntu nje khathela akasakwazi kwenza lutho fana akakwazi ukuphumula enxeni. Niyadlala ngqoza wakadlala nje endlini. Angazi mina ncane bengingekho. Wena mufezile ukhanyisa. Awubuki nosendlini njalo intombazane. Kanti uzokhula nini wena? Hayi mina ngikhathele nje indaba yenu. Hayi fuck. Sabona bhuti omkhulu. Yini le nshini enze endlini? Ulanda abangani bakho leni uzodlala endlini lo. Mina? Wena. Ha, yabona akathi ngithithele kusho. Ayisuka uyangani? Tengiphatha ngosisi ukuthi untokoza akathola indawo. Kodwa akangiyeke nje ukuyiphathisa ngekhanda ngumuntu ozaziyo ukuthi ufunani. Umuntu ozaziyo uyihlalele lapha ayihlalele khona. Ungawamzama kodwa cingweni. Ngimzamile lo cingo lakhe luyavulwa luphinde luvalwe ngibona ngama delivery messages nje kuphela. Hayi.
Usamele unginike, awunginikele na. Ke ngithi nami ukuzama ngimfonela. Awungiphi. So yithi phephe ngikunikeza. Okay sis. Waphela ngiyadinga nami ukuthi ngimzame ungenanike. Yabona? Mhlambe ngalibamba yazi mase kunguwe washo waqinisa. Hayi. Akunakini. Ngizobe ngipheqezelele inamba nakhe. Kodwa iyangixaka mina lengane. Yathi yahlukumezeka eGoli uma isenza kanje. Futhi umthetho wayo akho kuhlukumezeka nje. Kanjalo nje. Ungasashongo lutho. Hayi, khathele mina uyiphathisa ngekhanda. Ngikhathele lokhu kwangampela. Khathele nje lokhu ngiyiphathisa ngekhanda mina khathele. Awume nje nawe amaphela ngizobe siyibona indaba yengane. Yazi intombi. Hawu, uzokuyabingelela. Asawazi ngisho nokunyakaza la endlini. Umakhelwane usisithanda, umngani wami, angisawazi ngisho nokwenza ini la endlini. Hlezi record. Hey. Akhulunywa kanjani umuntu omdala wena? Xolisa. Hey, xolisa sithanda. Akhulunywa nje kanjani? Xolisa. Hayibo, xolisa. Hawu. Ngiyaxolisa. Ebuka mkhulu. Makhelwane. Wesisithandi. Kunje wesisithandi. Wathi lengane ngiyikhulule. Wathi ngiyayigqilaza lengane lengiyayivalela kakhulu. Njengamanje ubukenzani? Uyabona nje amanje isikhathini engena ngasemnyango. Kodwa sisi. Ngithini ke mina? Kini. Ngithini ke kini mangiyivalele lengane? Ngithini? Kodwa sisi, usenze obuncane. Ayikho lonto. Hawu, kuthi umathi ukumvalela lo muntu phela kusafanele ayi-university akwazi nokuphila nabantu. Uzoba into enjani njengoba engakwazi nje ukuphila nabantu? Awubuke ngishisa ngibuka ngani? Ngithi mina nathi angidedela ingane ngoba mina ngangikholisela ngendlela yami ukuthi ingahambi indaba zesebusuku ingabhemi idakabizwa ingenzi lutho njengamanje ngeke ebusuku usibona kahle isikhathi sibuke isikhathi ubungane kuzodlula lento kuzodlula lento kwazo njalo waqala kanjena njalo naye silokhu sithi ubungane ngifuna ubuka wathula buka inokugovana ngoba noyisaka ligovu kwenze njani yini kubaye hayi makhe angikubone sekuzobuye nayo babazungena kuyovela qukule yona inkomishi le hambe nayo phela ekhali njalo ngayi sengiyobheka ukhapha ngeliya makhalo sibona hayi kulungile ntombi hayi sokonza ke lapho ethanda esokeni hawu okay okay wentombi siyobonana ke hayi soba kahle wesithando akusemnyama lapha emnyango ngathi baba kaZulu okay Ngizakhumbula umama yami namhlanje. Dala gcina naye kubuya mama. Kanti uzobuya nini noma ngimkhumbule? Bathi uzobuya nje kuyo lenyanga le. Asafona nefoneka okungcono ke. Uzofika ungajaha. Awusho Andisi azona ngaze ngubona ufunda kodwa ukuthi ufunda umatric. Namhlanje ngithatha ikhefu. Hey ngeke phela. Ngihlezi ngifunda mina. Kanti uma ngiya kuma study group usengiyaphi? Ngokuzama nje ukufunda nomhlelo wedwe phakathi. Ubona ukuthi uzama kangakanani. Awu angikwazi mina ukufunda ngedwa. Kodwa masubhala ukubhala wedwa nje. Awu ngeke ngona masifunda ndawonye ngoba share ama idea nje yabo. We are back. Senze nabuya. Yeah. Athashem. Nazo ngathanda into ezongisimo namhlanje hayi. Putwami keep it up. Uza kahle impela ke mawuzojala. Akujali sis. Oh Mr. Bank. Hayibo, I like the spirit. Shem. Buka nje ngiphile nira. Hawe ma. Yabo mina. Nibahle shem gazi, nibahle. Yambona nje sisinekwe incipha yamnandi kanjani. Hayi ngeke nambusi sinanjoyina nje lezi zizoqala. Ngiphila ngempela guys. Ngiyabonga. Usitshele ngempela ngenjalo wena ngabe ukuthi nje uyakhuluma nje. Hawo mdlali ngizobona ngazange kanje. Uyabona ke lona yakhithi. Azo
Bona ndaqala kanje ke. Hawu sasazama lapho. Okay, usisama bahle. Ngoba mina namhlanje ngitholene indawo. Ngabe usefunani? Okay. Asikhuluma la ndaba leye 16 nyana. Hayi, andisho. Hayi, Osapora ngale yakhe 16. Hayi cha, awusiphumuza. Phela kana le yakho sesilala ngayo sivuka ngayo sidla yona futhi. Lalela sis, akufocus encwadini zakho andisonze umatric for crying out loud. You should be focusing on your books. Uyeke lokhu sibangele isicefe ngale lousy sweet 16 ton yakho. Hayibo. Kodwa mngane kahle, hawu masukubahashanga enganeni. Na mngana uAndisaze ngikhombise ngisho report lakhe le term eyodwa. Eyodwa le ngome busy lokho esibangele isicefe ngama sweet 16. Uqinisele nje usisi njalo unyaka nonyaka makuzalana kumele kube serious kube namaphathinyana enziwayo. Oqala afune ukufunda lo. Asiqale ngereport yakhe eqala before sikhuluma ngama sweet 16. Kodwa kanye. Uyaphi? Kodwa kanye. Yabona ama 2K. Sina sasingayenzi lento le. Ukuthi uma ngikuthethisa uphuma ubaleke kanje. Angashayiwa nje lo ufuna induku kuphela. Iyedelela nje lengane le. Kodwa nana ngicabanga ukuthi nihashi kuyi. Cha phela kumele kube kanjeni. Kahlahle samfundisa usimela ayibambe. Ho. Hlowane phela namajita ngenxa ukuthi bethi ufuna ngizobona wena Thando. Basuba dramatic. Awenzela noma lento yenzayo. Yeah, dramatic into yenzayo. Alright, ubani umngane Andisho lomkhulu ophaphile nje. Ngibhala ngami. Usilinde. Naloyo ke. Naye kumele sim Kanti yakho le. Wazi ukuthi bayela kuma wakho nazo onyoko nje. Guess what? Ekhaya. Yazi Bulolo. Ngazi mhlawumbe yikho bengitshela ngakho. Hello. Oh, someone. Igama lami ngu-Andisho ngamthimkhulu wena ubani? Sanelisiyathi hi. But you can call me Zulu. Why are you talking to me in the first place? I just felt like talking to a stranger and then I saw you. And I liked you. You like me? Yes. Actually, I love you. You love me? Yes. What's in? I was talking about Ekhaya 16. Ebengicela bangafuna mina. Soki. Ngiyabangicela ngiyahamba emsebenzini. Angijike umuntu ozongena endlini seswana. Uzokhiyela eminyango ngisho ukuthi umuntu uyanoka awuvule eminyango. Ikona TV. Mina-ke kulungile miyasihamba usoshaya ethelini.
Zuki, hello. Can we be friends? You want to be my friend? Yes. Hawu, Bonga. Baba. Yiphi ingane kantombi eziningi? Sekuphela usuku lwesibili manje lutha ngemboni lo mfana. Angazi nami baba. Mina ithanga bengihamisa ingane kadokotela igoli. Ngafika la engikho. Ngayitshela ukuthi abekho phela bawudlala Wazi lokho nje mntanami. Wazi lokho ndodakazi ukuthi wena ufunda incwadi nje lokhu unezana nale nganyana yakho. Uyazi kuphela ingane nje uyazi izinto ziyonakala la ekhaya. Abekho nina khona wena. Yaxolisa baba kodwa umuntu ofuza aboze kangcono li. Obuyena ngishela ekhaya ngenkathi ngakwadokotela. Awulandiseke mntanami kuba uwazi. Mina ngafika uThimo baba emnyango. Ehlezi kuvuliwe kumnyama lendlini. Ehle yedwa bengekho labodlala ibhola. Ngayitshela bahambe bonke ke mina. Ngoba ngafika la endlini kumahliphi yonke into enakele bengekho umuntu ingane hle yodwa emnyango sekumnyama. Ngikhuluma mina la ngashilo yanda la endlini mina. Nina bataba niyazenzele nje la ekhaya. Bazobuya onyo. Mzwana bebuya ngizoni nebula. Umuntu uyoqalekisa usuku azalwa ngalo. Siphi istilopho sami? Usuqala ukhala yakathinti. Zuki, la isekhaya ngibona. Lo upami usimo butezi lo uzoqonga omusha. Yaphila ke so. Nawu somngane walelo hlanya lakithi. So, ufuna umazi uzokhubana usuke. Manje ufuna umazi umuntu onjani nje. Wow. Manje indaba usesiselela zobhedla ngoba phela ngithi seliselihle. It's my name. And I love my name. Okay. Kodwa ke khona into engifuna ukutshengisa yona. Encane nje into lawo ufuna ukutshengisa yona. Yabo afuna ukutshela uthi yini? Uqaqa kodwa. Oh my God. I love your scar. Huh? You love my scar? Hey, Yeah, bo. it's beautiful. Hey, bo. Yazi kokubuhlungu kanjani lesi silonda? I love pain. Bo. You love pain? I don't understand. Never mind. Oh, okay, it's fine. Close your eyes. Close your eyes. What are we playing? Truth or dare or what? Playing what? Oh, never mind. Those are just games I play with my friends. Okay. Done. So I'm gonna count. In a count of 3, 2, 1. Surprise! Wow. This is so beautiful. Oh yeah, it's hard. Yes.
I was going to wear it on a day, but kodwa-ke singakwazi ukuthi yabo ngiphinde ngigqoke futhi yabo. Each day. How? Awusakhumbuli? Epark. Oh, sweet 16. Yeah, sweet 16. I'm thirsty. I need water. Oh, okay. So thank you very much. So, what's cooking? What dress ngiyithanda. Sengathi ngashaya amageda ngigqokile. Oh, yeah, my room. It's quite nice. You can turn it into a slaughterhouse. Into what? Oh, I mean, it's beautiful. You can turn it into a game room. Okay. Where is your mother? Oh, who's in the breast? Who's in the corner? Do you have a friend? Oh, yeah, I have. Cindy? Do you love her more than me? Not really. She's kind of annoying sometimes. That's why I love you. You're cool, actually. I want you. Love me? Yeah, I love you. Huggy. Hey girl! Unjani mngani? Ngiyaphila. Phila, like always. Okay, Slim. This one is Suki, my new friend. Suki, this one is Lindy that I just told you about. Oh, the annoying one. Angizwanga. So, benenzani? Guys. Friend. I like it. This dress. It's mine. No. Yazi uphana noba noZulu. We, hayi nakho uqalile. Ngeke. Wamthatha phi mngani? Angimazi nami.
ngamthatha Nkosi yami ephakhi Nkosi yami ngakhuluma naye ngoba ngangi-frustrated ngalolu suku yezwani hayi ma ngangine-stress wena wazosilethela inkinga yabo la ntombazane hayi ngazi kahle ngeke ngihlonto sekugqoka iphedi mina hayibo ethatha ibuko zami yabona ya Nasithi 1 2 it's 1 yabo ngizoba ujekithana manje hayibo ngeke phela mhla ntombazane mina hayibo hayibo Zuki ungenephi mngani ngoba phela akukho umuntu la endlini kuvaliwe hayi okay hayi it's fun mngani wasahlala phansi usefikile ngefriend njani ngiyaphila kodwa ifani iphelile guys sengiyekhaya sekusebusuku ngani ngibona kusasa bye yey Slind ngizokuphelezela oh angahambi ime yebo imethi Okay, I can help you. Euclidean geometry, trigonometry. Trigonometry. Okay. And this is not a maths exercise book. Hayi bese ngithi songilahlekela. Hayi. Bengayilula khona ngikulahlekela. Nawe uyazi. Akunje waphela ke. Into engiphatha kabi ngawe. Hayi lokuhlala ungi-accuse ethi ngiyajola. Ngingiphatha kabi lonto leyo. Kuwe kuphelele. Thando wenginalo. Hlula zonke ilwandle. Imefisa yefisiyo yami funa wena. Engingakutshela khona njengamanje ukuthi hayi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngixolise into engayenzanga khona angikwenzanga futhi ngempela but ke ngiyajabula ukuthi izinto sezi-right bishona nawe. Uthole ishethi neroad icice emotweni ihappy uyabona nje ukuhlala kwakho kumama bese ngingasangiphathi kahle kodwa ke ngoba ke imini nginephutha ngiyaxolisa. Siyaxolisa detective. Hayi bese ngidlulile ke emsebenzini kaBabuthabede. Wangidirect ukuthi ngize la ekhaya ngoba ngiyakholela ukuthi imibuzo eminingi nempendulo zakhona ngizokuthola lapha ekhaya. Kumayelana Lusanda Thabede. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe niphelele ngoba lapha ekhaya noma khona ushodayo. Siphelele thina ngaphandle kwalo. Namgcina ngolesingaba uLuyanda. Ngoko lesingaba konke. uLuyanda. Black. Ngigqoka umbala omnyama. Uselisho into ezahlukahlukene phela manje.
Thank you. Niyaphila ke baba? Siyaphila mntanami, siyaphila detective. Ngijabule ke namhlanje ukuthi ngificile mnumzane Thabede. Ngikuphathele indaba ezimbili. Indaba ezibuhlungu nezimnandi. Hawu Nkosiyami, angifuni ke ezimbi phela mina. Zithini ezimnandi mntanami? Hayi yehlisa umoya baba, ezimnandi zithi kunomfanyana otholakalile ke. Othakalingane naye lona nimchazile. Hawu. Nangendlela akayigqoke ngayo. Ezibuhlungu ke ukuthi lo mfana simthole elimele kakhulu. Nkosiyami. Manje ke bengizocela ukuthi ngihambe noyedwa ukuze ezoyithombisa phela ukuthi ngabe nguye lona esimtholile egwaziwe entanyeni nasesifubeni. Uzophila kodwa mntanami. Hayi uzophila baba. Awu ngathi inkosi ingenza amandla. Bengisacela ukuhamba noyedwa ke la ekhaya. Uthense nawe yinkinga yakho. Ngani ngikhathele nawe yazi mekuseyila senje ngizochitha istress emsebenzi mningi. Mina nawe ke lapho siyafana ndoda yo. Yani. Hayi kumnandi mngana. Ngiyaqala? Yazi umeqhubeka nokusebenza lapha eSpa salon. Hayi indaba yomthetho. Ize phela namngana msekufanele. Hayi ngiyazi kodwa ke phela yabona isikhathi sasebenza lapha esalon. Lahlahle ngangisafuna nje ukuzenzela something on my own. Ngangisabhurile lapho phela. He, ngikhohlelana ukutshela. Nike manje. Anthony wakho ngilele imanga. Wenzani manje handsome wenzani? Anthony wakho. Hayi la ngaleli yami ethi ena ufuna ukuthi ukukhuluma nami. Ngamtshela ukuthi mina ngiyaphuthuma. Ngale kathi ngizokuvashela umsebenzi wakho? Yes. Sagcina ke sesine unplanned date. Uyacabanga ukuthi ngangayilungisele? Angisaziwe mina manje. Ubadi nelempeteni. Sayazi mina khona manje. Pum. Buka ukhohlele. Nasi sikhoma sakho nanje. Qhubeka ungimasaji ngizoxoxela kahle ungimasaji. Ngiqhubeka. Usho bayigama sithi. Hayibo, baby ngafika ngibe nawe lempeteni. Uthi baby bani? Mina ngiyini? Cha, uthi njalo. Uma kuyo. Sisi ubayigama. It's like a queen nje singajoli. Loli. Hayi awungeke. Baby. Ngithanda wena kuphela mina. Uthanda mina kuphela pho yini? Mistake. Usiyangilimaza manje mngani. Hawu, ngase sithanda sami benganakile. Uthi ena uhalala wenzeni? Hayi uhalala. Anthony. Anthony. Ya. Cabanga ngithi umuntu ngifuna phela ukuthi next time angaphinde. Yazi angaphinde angibhedele. Ngabiza ukudla ukubizayo. Athi hayi khuleka the Loli ngeke manje. Ngiyaphansi sixoxa indaba ephatha nganele kusasa. Hawu. Uhlwente encane njena. Awukahlweni. Come on baby. Hawu. Let's do it now. Mama. Yo. Hlumi nkama angazi ukuthi indaba. Oh, please. Mama. Yazi kukhona nokudla ngambili. Oh. Bheka lapha efrijini. Ukwanto uzothola lutho. Hawu, ngizokudlala ngengane baby. Hawu, ikhulu le ngane ayizenzela ukudla. Hayi baby, akakhulanga ngomntana omncane lapha. Uy. Mama. Yo. Benzacake ephathini kusasa. Uthini? Benzacake mama ngihambisa ukuthi ngiphathini kusasa. Awuyi lapho wena. Awuyi nje. Wena usunomkhubo omubi wokuthi uhambe uzobuya ebusuku. Awuyi ephathini. Ilapho ungayikhona. Ngikhathele ukuwe. Wena abantu bathi ngiyakuvalela. Soze lokhu nakudedela ngathi phuma endlini. Wena ubuya ebusuku. Awuyi nalo phathi le. Ngoba ngazi into bezane njani ehamba ebusuku ngana ukuthi kuze kuhlwe. Hayi ngikhathele uwe mina.
ngikhathele awuyike suka la kuhambe ekamereni Kaphe kodwa msokugange ngengane lo mntana nami iphethe kahle nje makaye ephathini kamngane wakhe makufayelayo awuyile lapho angisho suka hamba ekamereni awuyi lapho wona usinomkhubo omubi wokubuya ebusuku angingeni nje yakho no sithanda sami umntwana lokho amvalela ena 4 endlini namanje samvalela kukude nesithanda sami ephathini la bekhona yazi nje kwamanje ngisayibuza ukuthi yinakhe engaqhamuki nakho lishona ilanga hayi Endiphaphele la ngane ngabe sivele ngene sithi sisilale ukhona into yavuliwe emakhaya isoshoda khona usikhipha amehlo phela la ngane ngendlela ephaphe ngakhona isibuza imili intombi phela kusasa it's my big day Happy birthday in advance. aba right abaphethe ngiyakubongela mina kulokho Ngiyana sofa nje sawukona intombazana unika lento enyenzayo. Baba hambela kanjani? Uyalulama wadingana. Hayi uzophila umntana uzophila mntana. Skin sounds pelelen man Sabatri bulum pelele hinampu pelelen man Abati ting dong pelele skin sounds pelelen man Sabatri bulum pelele hinampu pelelen man Abati ting dong pelele skin sounds pelelen man Sabatri bulum pelele hinampu pelelen man Oh. Asha. Ipi yonke. Kwenzakala? Ni phela unya. Unamadana nofuthwe ngijubamba uyelela indlu. Uyapha mntu emangaka. Be careful. Oh, you're good. Which side? Happy birthday. Happy birthday. Yazi mnasana sana nginalenkinga alengane kahle kahle ikhona nje into engeziwara lapha kuyona angazi noma eqaphela nani Ubonani? angazi noma ngibona ngathi uma ngibona izinto ezirong kodwa akuyibheke nayo
bangobusoba bangobusoba mina mfuna bamntana muhle bangobusoba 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 kulelani bamntana muhle bangobusoba bangobusoba. No, phela ngizwa ngathi phone. Kodwa manje yami kimi. Akuyona yakho. No, nansi eyami nekaZulu nansi la iphethwe yimini. Okay guys, may I have your attention please? I would firstly like to thank you all of you for coming to my little sister's 16th birthday. Also so that one of you nifike nama-gifts guys, siyabonga vele phathini niziwa nama-gifts. So thank you so much. Can I get a round of Okay, so sengizocela umngane ka-Andiswa omkhulu ezoshola i-speech esincanyana nje namhlanje. Ladies, please come and follow my purpose of life. Ade sikhoke lapho ngiyakubongela uNkulunkulu agcine lapho uzukhokhobe ngiyamthola ngithanda kakhulu ngibonga mina. Okay guys, everybody just feel free to bring food and drink. Aisha? Why did you lie to me? I'm sorry. It's okay. I'm sorry, it's okay. You're sorry. Yes. Please. Awu uNkulunkulu wami Jehova buk. Nansi le message angene efonini yakho. Buk. Awu Jehova. uNkulunkulu wami. I'm so sorry. Please forgive me. You're sorry. You're sorry. Okay. Yes. Okay. Bestie. No. Andis! Main bukan sana lah. Berjalan ke dalam sekarang. Berjalan sekarang. I'm asking you, berjalan ke dalam sekarang. Yikho ke lokho. Wema, kodwa umuntu uzoba yini uNkulunkulu Yikho ke wami lokho. Hawe. Bole ruji le yiyo le. Le phone le yiyo le. Icici yilo le owamthethela lona. This is a terrible life. Ngeke uzolenze lutho mina ngale nto le. Ngimane nje nawe. Futhi uzohlukana zidekeza zosuku. Ukuthi uyini vele? Yey! Ungangenze ngilimaze lapha ngabantu.